Namhla ngiyahlambuluka ngiqhaqha konke lokusesifubeni bekumele ngitshele. Ngihlushwa nakuphuthuma lokumekhathi. Kuyaphuphuma kuthumba lobunkondlo kubuthuma phansi emagqumeni ebudvuma betinhlitiyo yekabuqhuma. Ngabe ngiqhuma lukhwane ngemane ngendlaleti ihlanzi ngiyibeke ihlale phansi lemiva igonwe ngemabito aletigi ngekhathi ngiqonze kuqonza kepha lo mqondo walamagama utawuhle unyamalala kona ngiqonze kweqwayisa nekuyala kuyala ngibona kudvala kushisa inshisekelo yempilo nenkululeko Kuwisa letisekelo telivi nemkhuleko ngikhulelwa yimibhalo ngiva kusima lusinga kulensika yekuphila kwami kulesibane sembodzana kukhala lusiba kukhanya lensila lesila lusha ngibona kufa kuyaba fafabula bathi bayajabula balitshalwa kuyengwa tintfutfu letiphuma ngemakhala bate bahambe emabanga eveni uma baqhaza konke kudlala liqhaza lekubaqhaza ababoni kubuqaba nje lokubaqabela enhluphekweni lokutawuba intsaba kuqhaqheka kufuna uchacheke angithi ebusheni kuba imbizo etafuleni kepha kulethwa inzalo esandleni akunaluthando emfaneni yena longatiwa nasembusweni lalela uyatiya ngale kwasethuneni akunabuthophi nabujaha ebusweni nasembhedzeni buhle busekujuleni ngithe namhla ngiyahlambuluka ngiqhaqha konke lokusesifubeni bekumele ngintshele angithi ngibhale nale nkhondo ngingasaboni nasemehlweni ipheni seyigijima tikwenyembete ephepheni yeheni kubi lo mubi umise emabhuthari bantu baphelele enyameni kuthiwa phela uphila kanye emhlabeni imihlolo sekwagcwala emadumu nalatikhwameni kungathi sesetele emaphele etinkonzweni ngivetile ekuqaleni namhla ngiyahlambuluka ngiqhaqha konke lokusesifubeni bekumele ngintshele angithi ngibhale nale nkhondlo ngingasaboni nasemehlweni ipheni seyigijima tikwenyembete ephepheni buka budzala sebubuyiselwe ekutalweni kubuya bomaskara kuqoshwa lobusele ebusweni kanti kunani lekugugeni kube liqiniso ngabe sesabalelwe ekumpumputheni phela lishona sifike eGibhithe sabona ne-Eden impilo kungathi liphupho kuyahenwa lamigwaqweni sifike njani lamqhubeni simandla ke tinqhubeni ungathi sisesikolweni kuthiwa une-potential mqhubeni uthi ngiphendvukile ngiphendvukile usho utasinyova usabuke intweni angathi ngibani lo wathi kholwa utaba sesitayeleni kugatshiwe nje kepha sizathu asatiwe embeleni kulabanye-ke buve kumunywa ebeleni kuthiwa nje yingqi batala uma basekhona enkonzweni kusho ukuthi nami ngisekhona embusweni kushubile ebuKristu busikwe emalegeni setabatimbili tinqeku netakhiwo ndzawonye kepha shayisana uma siphuma singene egedeni angilwa ngeqwayi ngivele kuthi angisatholi kuhamba njani la libitweni bengihlambuluka nje ngiqhaqha konke lokusesifubeni bekumele ngitshele.